Amen, amen, amen bathandekayo. Amen bangcwele. Ngiyanibingelela ngegama lenkosi yethu uJesu Kristu waseNazaretha. uJesu Kristu inkosi. Mama Tekwane lona onibingelelayo. Abaningi abambiza ngokuthi ugogo, Matekwane. Bathandekayo ngalomzuzwana nje bengithanda nje ukuthi ke sifundisane singomama, ikakhulukazi thina bomama abadala sifundise omakoti abasha, omama abancane ukuthi enkolweni nasevangelini nasebuKristwini kufanele ukuthi siphile kanjani, inkambo yobungcwele siphile kanjani. Ngithanda ke bazalwane ukuthi nje ngingachithi isikhathi sifunde lapha yana izwi lenkosi 1 Korinte chapter 7 verse 5 uthi ningagodlelani kuphela kube ngokwesikhashana ngokuvumelana ukuba nithole ithuba lokukhuleka nibuye nibe ndawonye ukuze uSathane anganiyengi ngokungazibambi kwenu. Sikhuluma labathandekayo ngenkonzo yokuzibamba. Sikhuluma labathandekayo ngenkonzo yokuzithiba. Umama nobaba sebeshadile. Ukuthi umama nobaba sebeshadile akusho ukuthi umshado sekuyinkululeko leyo enyameni. Ukuba maseshadile sekuyoba isibusiso senyama umshado wethu. Umshado bazalwane uyisibusiso esivela kuNkulunkulu. Kufanele noma kanjani ukuthi umshado noma senishadile nihlele ekhaya ubaba nomama niphile ubungcwele nithokozise uNkulunkulu. Lana ke izwi lenkosi lithi ningagodlelani kepha kube ngokwesikhashana ngokuvumelana ukuba nithole ithuba lokukhuleka. Ngithanda lapho nje uthi kodwa ningagodlelani kodwa tholani ithuba lokuba nikhuleke. Ngikusho lokhu bazalwane ngoba kunezifundiso ezikhona ezinganambitheki kahle kumoya oyingcwele. Izifundiso ezifundiswa enkonzweni zabomama ukuthi umama akanelise ubaba. Bayachaza ke ngokwenelisa ukuthi umenelisa kanjani. Baze basho ukuthi ubaba menelise ngoba ubaba mawungamenelisi uzobona abanye ngaphandle. Bechaza ke ngendlela abachaza ngayo ukuthi ubaba menelise ngendlela yokuthi noma ngabe kuseni inkosi yami useyahamba ubaba wabantu useye emsebenzini usegqokile usegezile usegqokile useyaphuma ngegate. Kufundiswe ukuthi umama akommemeza ubaba athi baba kukhona okukhohliwe abuyeke ubaba mayibuya umama uvule ekamelweni uthi ukhohlwe yilokhu. Usho inkonzo yasekamelweni. Lokho bomama bami ngiyanikhuza. Akubona ubungcwele lobo. Akubona ubungcwele lobo. Lithi izwi lenkosi ningagodlelani kuphela kube ngokwesikhashana. Yabona. Ningagodlelani kuphela kube ngokwesikhashana. Into zenyama esizenzayo masizenze isikhashana. Singaziniki into zenyama isikhathi kodwa makube isikhashana. Uthi ngokuvumelana ukuba nithole ithuba lokukhuleka. Ngizofundisa nje la bomama bami bomakoti ukuthi cha msanulibala into eyizeleze ukuthi ubaba mayiphuma eya emsebenzini
wena ulibele ukumbiza umbizela inkonzo yasekamelweni. Ubaba mayiphuma eya emsebenzini, umama uyakhuleka, nikhuleke nobaba, ubaba aphume ke. Ubaba mayisephumile seye emsebenzini, wena umsebenzi wakho ukumkhulekela lo baba lona, ngoba lo baba lona uya empini emsebenzini. Uya empini. Lapha emsebenzini kunabantu abangakholwa. Lapha emsebenzini kunabantu abanenhliziyo engazazathi ezikaSathane, ongathi umuntu uma umbona nje kanti ubona uSathane uqobo. Ubaba mayiphuma eya emsebenzini, uya empini, uyohlangana nezinhlobonhlobo zabantu. Uyohlangana ngisho nanama-manager nje aney'nhliziyo ezimbi. Amanye ama-manager no-director abangakwazi nje ukuphatha umuntu ngoba bona bezazi ukuthi bawo-director, bangazazi nje ukuthi umuntu uyini. Lo baba lo mayiphuma ekhaya uyohlangabezana nezinto ezinjalo. Noma ngabe uyahamba-ke endleleni ebheke khona emsebenzini, uhamba ngey'nqola zomlilo. Wena mama udinga ukukhuleka ukuthi inkosi ezweni esiphila kulo sekumama Satanist ey'mpambanweni zemgwaqo, muhlenge umkhwenyana wami, muhlenge umyeni wami. Inkonzo-ke leyo okufanele umama ayigace entanyeni, njengoba uNkulunkulu esho kuJoshua athi le ncwadi yomthetho Joshua ethi woyigaca entanyeni yakho, udlinze ngayo ubusuku nemini. Inkonzo-ke leyo bomama bami okufanelekile ukuthi ngabe omama baphila ngayo. Namhlanje-ke ngizofundisa omakoti ukuthi bomakoti, akuyona inkonzo yobungcwele lena yokuthi ubaba mayiphuma wena umbuyise, umbizele ekamerweni uthi khona into ayikhohliwe. Kuze kufundiswe nokuthi uma ngabe ehamba ngemonto fihla isikhiye semonto, ke nifunisa isikhiye semonto, bese uyamtshela ukuthi hayi asilahlekile isikhiye semonto, masiqale enkonzweni eqala yasekamerweni. Lo baba uyahamba emsebenzini. Lo baba luyahamba emsebenzini. Akufanele lo baba ehambe emsebenzini ehambe enuka izinto zenyama. Kufanele lo baba ngobuya emsebenzini ahambe enuka umoya oyingcwele. Ngomama ohlakaniphile, umama ohlala emkhulekweni, umama ohlala ey'ntweni zikamoya, ongahlala ey'ntweni zenyama. Ngiyanifundisa-ke namhlanje bomakoti ukuthi ubaba mayiphuma kuyakhulekwa. Wena ngumsizi wakhe ngokukhuleka. Ithi izwi lenkosi ningaliniki ithuba enyameni, kodwa linikeni ukuba nikhuleke. Ukuze nithole ithuba lokukhuleka, ningagxili kakhulu enyameni. Ukuze nithole ithuba lokukhuleka. Kuze kufundiswe nokuthi ngifundisa kangaka nje namhlanje ngoba imindeni ihlangene, amaholidi, bantu abaningi namhlanje baye emakhaya. Obaba nomama namhlanje kule nyanga kaDisemba inyanga yokuhlangana imindeni ukuthi bahlangene obaba nomama, abanye bayile emakhaya kanjalo. Ubaba noma ngabe ufikile ekhaya akusuba ithuba lokwenza izinto zenyama, makube ithuba lokwenza izinto zikamoya. Ubaba wenzele ukhuleke mama, umphinto zikamoya, umfunzo umoya oyingcwele. Ubaba wenzele ukuthi ubaba ethe buyele emsebenzini abevutha engumlilo, ekwazi ukumelana namaqhinga kaSathane. Kungabi bikho lokho engiye ngikuzwe kuthiwa njengoba ubaba besemaholidini nje akuthunywe ingane, kuthiwa ingane ayihambe ziyovakasha kuphi, khona kuzosala ubaba nomama lana, khona ubaba nomama ezokwazi umama ukuvala nasemini. Akwazi umama ukuthuma iy'ngane azayithume ngisho esitolo, enzele ithuba lokuthi athole ithuba lokungena ekamerweni. Nasebusuku athole ithuba lokungena ekamerweni, nasemini athole ithuba lokungena ekamerweni. Kuthandazwa nini? Zonke lezi zinto zekamero ozicabanga kangaka, uzicabanga kangaka nini?
ngoba phela wena ungumntwana kaNkulunkulu, udlinza ngezwi wena. Ingakho-ke abantu abaningi namhlanje bengamaKristu baze basho bathi singabantwana bakaNkulunkulu sithethelelwa izono, kodwa abanayo umoya oyingcwele. Abanayo umoya oyingcwele, azasho umuntu athi kade ngasindiswa kodwa umoya oyingcwele anginaye. Yilezi zinto lezi zenyama enizithokozisa ngazo. Ma ujwayele umzalwane uyithokozisa ngento zenyama kakhulu, umoya oyingcwele uyafeyila, awuphasi umoya oyingcwele, futhi umoya oyingcwele uyafa, awuphili. Ngoba umoya oyingcwele uthanda uzithokozise ngento zikamoya. Aze athi umpostoli Pawula, umbhede mawungabi nacala, umbhede mawube ngcwele. Bomama bami, umbhede ungabi nacala, kungabi isono ukuthi uNkulunkulu wakupha umshado. Usuthokozisa inyama, umoya oyingcwele akasathokozi. Baze bathi nithume iy'ngane niy'thume ey'tolo, oliy'ngane azivakashe la ivakasha khona uze wenze i-chance yokuthi nithole ithuba nobaba. Cha, mina ngingasho nje ngithi isono leso, iphutha lelo. Yingakho nje abantu uthola ukuthi basindisiwe abantu banezifo bayagula. Basindisiwe abantu bangamaKristu banezifo bayagula ngoba kunezinto eziningi zenyama abagxile kuzo, kodwa bengamaKristu, bengabantwana bakaNkulunkulu. Umama ohlakaniphile, lisho njalo izwi leNkosi lapha kuZaga 14 lithi umama ohlakaniphile uyayakha indlu yakhe. Namhlanje ngizofundisa komama, namhlanje behleli namakhosi abo, efikile amakhosi obaba, befikile emakhaya, umama ahlale nje enyaweni zikaJesu, afane noMaria. Kancane kancane umama ufaka isiguqo ekhaya, kancane kancane kuyakhulekwa, kancane kancane kuyakhulekwa, kancane kancane kuyakhulekwa. Ubaba nje efika evela emsebenzini, umama uthi ubaba mayithi koko, umama avulela ubaba, angena ubaba abeka isikhwama lapha, kuguqwe kukhulekwe. Siyabonga Nkosi Jesu, nangu ubaba umhlengile sewufikile. Kubongiwa uNkulunkulu ngobaba engena. Uyaqeda ubaba lapho, uya ebhavini uyobhava ubaba. Uyaqeda ubaba ukubhava, nali itafula selimlindile, inkosi yakho phela. Nali itafula selimlindile, uyadla ubaba. Uyaqeda ubaba ukudla, kuwukuthi uyaphumula esofeni, kuwukuthi uyophumula embhedeni ubaba. Hayi lento efundiswayo ukuthi ubaba mayithi koko, wena usufaka isigqebhezana senedress, usufaka isigqebhezana senedress wena, ukuthi nje ngempela nje athe ngena nje abebona nje ngilandi, ngoba phela wena nje usufake nje isigqebhezana, ukuthi nje uyatshengisa manje ukuthi cha baba, akusekho okunye okungenziwa manje, njengoba ngifake isigqebhezana nje manje akiwe ekamelweni. Cha, akunjalo bomama. Ubaba mayifike evela emsebenzini ethi koko, uyangena ubaba endlini, niyambingelela ney'ngane, ameni baba, ameni baba, ameni baba, niyambingelela, niyaqede lapho niyaguqa, niyaqede lapho niyahlabelela, mangabe niyahlabelela, niyaqede lapho niyaguqa, niyathandaza, niyabonga, inhloko yekhaya ibuyile. Hayi ukuthi umlinda nje, usumlinde nje ngesigqebhezana senedress. Akulona bazalwane, akulona. Nasezweni-ke thina sakhula singakholwa, angikaze ngize ngikuzwe lokho ukuthi ngempela usumlinda nje ngesigqebhezana. Uyafika umntana abantu ukhathele, uvele emsebenzini, usumlinde wena ngesigqebhezane. Cha, cha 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 cha, ngiyakwala lokho, ngiyakwala bomama bami. Uma ngabe bekhona abakwenzayo, isono leso. Ingakho nje ningeke niphumelele emkhulekweni yenu yonke, kwamanyala phambi kaNkulunkulu. uNkulunkulu akakuthandi lokho, uNkulunkulu akakufuni lokho. Uma nishadile,
Uma nishadile ubaba nomama nigcwele umoya oyingcwele. Uma nigcwele umoya oyingcwele, umoya oyingcwele ejabula ngani. uJesu ehleli kini nani nihleli kuJesu. Nibuswa umoya oyingcwele, uyanibusa, uyanicontrola. Inkonzo yasekamerweni umoya oyingcwele okutshelayo. Noma ngabe usemsebenzini noma ngabe ukuphi, akutshela athi namhlanje inkonzo yasekamerweni. Mayekutshela mhlawumbe usemtshelile nobaba ngali. Mhlawumbe ubaba naye usebenza kwenye indawo, mhlawumbe ukuphi ubaba uyamtshela ukuthi namhlanje inkonzo yasekamerweni. Ubuya nje mawubuya emsebenzini nobaba ubuya emsebenzini, umoya oyingcwele senitshelile uyanipha lolo suku namhlanje, uyanipha. Ngoba thina sembetha umlilo, sembetha inkazimulo kaNkulunkulu. Masiya lapha enkonzweni yasekamerweni, inkazimulo kithi iyakhumuka, ijazi lenkazimulo liyakhumuka. Ingakho umoya oyingcwele uyasitshela ukuthi namhlanje inkonzo yasekamerweni ngoba ijazi uyalithatha lenkazimulo. Masiqeda lapho ke uyasigqokisa futhi. Hayi nje kamachanca ukuthi noma kunini nasemini nasebusuku nasekuseni nantambama, cha akhona. Umoya oyingcwele uyathutha lapho. Ngisho inkonzo yasekamerweni manishadile icontrolwa umoya oyingcwele. Icontrol umoya oyingcwele. Uzobona njena nje ngempela nje ukutshelile ukuthi namhlanje inkonzo yasekamerweni, ahamba ayotshela nobaba inkonzo yasekamerweni. Uzobona ngempela hawu ngempela umoya oyingcwele bekhuluma iqiniso, nakho namhlanje kube inkonzo yasekamerweni. Kujatshulwe ezulwini, kuthokozwe ezulwini ukuthi wena umoya oyingcwele ukubusa kuyo yonke impilo yakho, ukubusa ezintweni zakho zomoya ozenzayo, ukubusa ezintweni zakho zenyama ozenzayo. Njoba esho umhlabeleli ethi ezulwini kulawula yena, athi emhlabeni kulawula yena. Manje bomama bami ngiyafundisa la. Ngifundisa ngempela ukuthi cha, akusikhona lokhu ukuthi ubaba uzombamba wena ukuthi angawi ubaba, ubaba ngokuthi ubaba kufanele alambe, akufanele ubaba kufanele alambe, ubaba akufanele alambele izwi. Muphe izwi ubaba, mawumphe izwi ubaba akho silingwe siyomvelela lapha ngaphandle. Mawumama ohlakaniphile mphakele izwi ubaba, umphakele umthandazo ubaba. Ukuba ukhona nje ekhaya njengoba evalile nje kuyakhulekwa kufundiwa izwi. Elinye ilanga baba ke sifaste namhlanje sibethelele inyama yethu. Umama uhlakaniphile. Umama uyiligugu. Umama ongumsizi. Ngoba ingakho ama-divorce nje esengaka nje. Ingakho ama-divorce esengaka nje ngoba lokudla akudla ekuseni emini ntambama, ekuseni emini ntambama, ekuseni emini ntambama, ekuseni emini ntambama, uyakhathala naye. Aza kuzwe engasakuthandi lokudla. Ngoba ufunzwa njalo lokudla, namdla engathandi ukufunzwa uyafunzwa, akhathale naye, azahalele ukudla kuyokudla kwenye indawo ngoba udla everyday. Isinkomo sidla zonke insuku siyakhathaza. Awusithandi, siyakudina. Ake ngisho njalo nje ngithi siyakudina. Ngakho ke bomama bami cha, ngiyakhuza ukuthi cha. Ubaba mayiphume emsebenzini kuyakhulekwa. Kuyakhulekwa ubaba mayiphume emsebenzini, ubaba mayibuye emsebenzini kuyakhulekwa. Kuyakhulekwa. Kuyathandazwa, kufundwa izwi, kusherwa ngezwi ekhaya. Uyobona ke inhlanhla eziyoba lelo khaya, uyobona inhlanhla amadimoni ngeke asangene ngisho ukungena ngoba alikho ithuba lenyama la ekhaya, alikho ithuba lika Sathane la ekhaya. Njengoba lisho nje izwi lenkosi lithi ningagodlelani kuphela kube ngokwesikhashana, ngokuvumelana ukuba nithole ithuba lokukhuleka, nibuye nibe ndawonye ukuze
usathane anganiyengi ngokungazibambi kwenu. Uyezwa? Ukuze usathane angakwazi ukunibamba, angakwazi ukuniyenga ngokungazibambi kwenu. Umama uyayithiba, umama uyayibamba, ubaba uyayithiba, ubaba uyayibamba. Ngoba singaba kamoya, asikho isidingo sokuthi sithokozise inyama ngalo ndlela leyo. Ukuze usathane nibuye nibe ndawonye, ukuze usathane anganiyengi. Kusho ukuthi phela manje mangabe ngempela nje ubaba esezothi ephuma nje ebenuka ikamero kodwa uye emsebenzini, hayi ukuye ngusathane phela lokho. Okuzothi nje ubaba ehlele ephumulile emini sewuyabizwa sekuvalwa ikamera, ukuye ngusathane phela lokho. Ukuyengwa nje usathane. Cha, akunjalo bomama bami. Thina singamaKristu silawulwa umoya ongcwele. Ngisho einkonzweni zethu zenyama, yonke into yethu ilawulwa umoya ongcwele. Yonke into yethu ilawulwa umoya ongcwele. Uyobona mhla watshelwa uye ethi namhlanje inkonzo yasekamereni esekulawula, uyobona uyoba nenhlanhla kukho konke okwenzayo. Abantu bayothi uthwele, kanti wena uthwele ngezulu, uthwele ngomoya ongcwele wena, ngoba uyamlalela umoya ongcwele, ngoba wena ulawulwa umoya ongcwele. Ukulawula azakulawule ngisho enyameni yakho. Cha, akusikhona nje lokho enikushoyo enikufundisayo. Amanyala nje lawo mina ngiyawasho ukuthi uvulela ubaba usugqoka inedress encane. Hayi, akukho lokho. Akukho nje lokho nje. Akukho nje. Nize niyongena nasebhavini nobabili, niyongena nasebhavini nibhukude ebhavini nigeza nobabili niyabhukuda. Hayi, akunjalo makholwa, akunjalo. Asihloniphe, sihloniphane. Kungathi ngoba sishadile sesinyamanye bese senza noma kanjani. Ngithandile ke bazalwane ukuthi ngidlulise lenkonzo, ngoba ngiyazi ukuthi isikhathi sobaba nomama kuyophunyulwa emakhaya. Nkosi yami, hlalane emakhaya bobaba nomama, nihlale ngomkhuleko, nihlale ngezwi, nihlale ngefasting, ukuze simelane namaqhinga kaSathane. Ukuze kuthi noma ubaba ebuya emsebenzini abuye egcwele amandla kaMoya Ongcwele okunqoba isitha uSathane. Angabuyi ubaba ejabulisa inyama ngendlela zonke, kodwa abuye ubaba ejabulisa izulu, ejabulisa umoya ongcwele. Yilokho nje ngithandile ukuthi ngikhulume, ngoba bonke abantu basemaholidini bahleli nemndeni yabo, ukuthi cha bantu ningaze nixoshe izingane nithi aziyitolo, ningaze nixoshe izingane ukuthi ayivakashe nenza amathuba enyama. Cha, umndeni awuhlale, umndeni abantwana nobaba nomama mabahlale, kukhulekwe kuleli khaya. Ngiyabonga abathandekayo, inkosi inibusise. Amen.